ngicabanga before. Kodwa manje ngifikela. Ukuthi sangoma ngazi ukuthi usanhlanhla mfana. Haja ungitshela. Usho ukuthi ngempela abafowenu laba enzalwa nabo nisendelinye nabo. Ya impela khona ukuthi bona kodwa lokho iqiniso ukuthi bona labantu eminyakeni edlule bengiphusha lo mshiyashiya ngomthunzi wenkukhu ngase ngoyeka-ke ngento ethizeni njengoba sengela intshanga into engiyifunayo madoda ngifuna ngene yonke indawo ngisho ukuthi inithawo yabo niphushe lo mthunzi wenkukhu sizwana madoda. Yabona nje mfethu sengicabange kahle mina okufanele aqale ukukhulisa manje akwazi ukukhulisa uGodovu sesinyama lengane uyahlanya yini wena Ayokusha-ke lokho. Kanti ingane engake ngenzile kwena. Uyakwazi lokho ukuthi wena wenze ngokungami. Sengifani ngiyacela kanti ngenze. lalela-ke yazi engifuna uyenze makumele ukuthi lapha kunxibalele kwisisakaza yonke ivuleyo yenze njalo ngithole lento engiyifunayo sezwani. Uhlalele la hamba. Kuvesane kwangena imeseji angayazi angafuna imeseji mina mngani asimele ngiyangisa uGodovu uthi unemnyanyisa Yini baqhatha usizi nje wena manje. Wenze njani vele? Sister B ayikushubi Khuluma nami wenze njani? kunamajita angena esikhoweni sethu adla umzila wethu ngeforce. Ngifuna ukuthini mawuthi angena esikhoweni sethu? Ngisho njalo inkinga ke lamajita aseshayo yedwa wegenge. Ake sithi let the game begin.